Ya. Yabona kunetori engayishare la before. Bayivali account manje ngiyazi abantu abaningi baloku bethi haya uyiphinde lezi itori. Awuyiphinde khona ongicele nje esikaMncwangu. Wathi ucela ngimphindele esikaMncwangu. Umncwangu lona umbhemu wakhe lebhodweni. Bana ke ngixoxela indaba. Hey, elinye ilanga sake sahamba nenyanga yakaMncwangu. Siyokhipha imali yeyibhokwe. Ithi lensizwa hayi yona iyakwazi ukubamba ibhokwe. Inawo umuthi wokubamba ibhokwe. Bese sithi thina cha kulungile kaMncwangu ngeke sikunike ithuba ke sihambe nawe. Siyoyilanda imali yeyibhokwe. Ayike sihleleke bese liyashaya usuku bese siya kule wamgede lo namabhodo amakhulu ogalaza laba bo4 laba boshwe ngamagetanga. Basho uMncwangu kwakuyindoda ethe ukondleka ngomzimba yabo inomzimbana uyabo inyanga nje impela ephelele hayi sambeke noMncwangu koMncwangu ke nemithi yakhe ke lapha emasifika lapha afike ndachitha imithi yakhe la phambi kwelukhuzana phambi kwamabhodo yabo eshunqiseka uMncwangu eshunqisa uMncwangu ethi nje uMncwangu sashunqisa vele kuqhamuka isikhondla sesibhuku ukubona ndoda leva mthudlala ama-movie lekuthiwa uHercules vele inkuzimala ngengako ephakeme ivele ivula ibhodi ithatha uMncwangu yamvalela phakathi ebhodweni yavala qeda yaqhokela phezu kwebhodi yagoqisa yathula nje yathi tu yabheka thina ukuthi senze njani saqhuma samanje ngalapha iyakhala lebhodweni sihleli nje sibhoku phezu kwebhodweni siqhokele isithule uyabona savula khona ibhodweni samntakula samjikijela ngaphandle yeyi aqala ubona inyanga egijima kanje kwalalihlahla buye lo muntu uhotlekile sasolwa nguye phambili kade naye ethe uyayibamba ibhokwe kodwa evele yaqhamuka ijayenti neyamntakula nje emqisha ebhodweni yavala yasiqhokela phezu kwebhodo yeyi ngiyakhuza bafuthi ungayibhokwe